yelanga sakubingelela sakwamukela ohlelweni njenganalokho ke namhlanje ohlelweni ebukhosini sikwethulela inkulumo kaNomthebe wesizwe akayethule ehambele abafundi bakaMatikuletsheni kwaNongoma. Ifika nani nine nizingane ngoba niyadlala ngaphandle nihlangana nabangani benu abanye abafake amamask onkabi bayihambela nje bakhululekile yabona bakithi bakhululekile labo osisi bami nalabo bhuti bami vele ke ingane kubhekekile lo kodwa okubalekile nina intshela niyazi ukuthi eindaweni enikuzo njengoba kuhlukunyezwa khuluma indaba yokuhlukunyezeka kwabantu besifazane nezingane niyazi you are the soldiers, you are the security. Niyazi ngisakwazi ukuye empini nasengile ukuthiwa izalwane zawusala emanqweni amaxhega awusala emzileni sikhohlwele sikanda ngesikuhuma sabeshata sayoletha enkonzo nokuthiwa yabona ithile ngoba sesingonkunzi kayihlehli la simi khona siyalalisa nje awuseyi abantu abaseqa amanqabashiya yini osekufanele manje masikhuluma ngendaba ye-security to protect our sisters and our small children not to be abused. Yinini abafana bami ngiyanithuma ukuthi hambaneni bavikele ngoba khona abagangayo ngalezi khona abagangayo besifazane khona abahlukumeza amantombazane ubungcwele asibuyise. Ziningi izinto ezingithume phakathi kwenu namhlanje ngimlalelile uNkulunkulu bathi hawu kanti uNkulunkulu engimkhonzayo unje ukhuluma indaba enkulu kangaka ngase ngithi yazi wangisiza uNkulunkulu wanginikeza igama lenhlonipho ngaligcina hlonipha umuntu noma ungasiphi isigaba umhlonipha nanokuthi isigaba somuntu uyasihlonipha mina ngiyimi nje ngiyanihlonipha nini kodwa manje nganihlonipha ngimceli futhi manje ngihlonipha manje ngafuna ungihlonipha futhi angimpoqi kodwa thatha isiqalekiso kanti uma ungihlonipha mina taphuni ngosiso yacaphuna emgodleni wenhlonipho hey umnandi umgodlo wenhlonipho uyazi it makes you to walk tall yabona uhambele phezulu manje ke nawe I say walk tall to your books. Teachers, make your students to walk tall, to listen to you. Make them to walk tall. Ngoba njengamanje asakhulumi ngenyanga, sikhuluma ngamaviki. Exam ayisekude. Uma ngabe mhlambe ubunesigaba sokuthi I depend to somebody else to study. Mawusuhlukene nawe hayi sesiyobona ngalo la mawusuhlezi lapha nedeskini uhlezi wena futhi uzozenza ukuthi ukuhlala kwakho wedwa ubuhlezi wedwa uconcentrate uconnect and then uconnecta kwakho uchaza ukuthi vele uyimisele ukuba weqe ngale kwebridge khona le bridge kaMatric kube khona nendaba yokuthi put down the pens. Lezo zinto lezo ngizoza nje kuzo ukuze sikwazi ukuyilungisa kahle le ndaba kodwa ngisafuna nje ke sibuke ngalolu bhubhane ukuthi ngempela singenza kanjani ukuba amashoshozelo emfundo ngaphakathi kithi asishoshozele ukuthi ake sisondele kakhulu emfundweni yethu nanokuthi imfundo lena singayithatha kanjani ngokuthi ibalulekile kithi nathi siyenze ibaluleke kithi nayo izenze ibaluleke izozenza ukubaluleka kuwe ngendlela ozoyi-approacha ngayo lo nyaka ke kufanele sazi kube unyaka wenhlupheko nohlupho enganeni okufanele ibe seklasini inyanga ezintathu ibe sesikolweni nothisha okufanele ame phambi kweingane eziningi okuzofanele ukuthi zikhombise achievement towards the end of the year. So now kubalulekile
ukuthi imfundo noma kukhona kwabanye abayenza ibukeke engathi ayibalulekile. They nullify education to the extent of no existence. Once you believe on that, forget. You get nowhere. Lonyaka ke bantu abethu nothisha bami kuunyaka wenhlupheko nenhlupho, unyaka obuhlungu obukhulu emindenini. Kufiwe lapho uvelele mbethu mehlwane yesifo se-COVID-19. Ezweni nje sazovala ngehlahla. Kepha engizokusho ukuthi kuzo zonke inhlupho ekade nibhekene nazo kweze-education during these hard times, the lockdown, besinani beningenodwa. You learners and you teachers, you are not alone. Ngoba sicabanga ukuthi ungabe Nkosi yami kuyoma kanjani makufika isikhathi lapho kuthiwa ke sekuyavula. Ngoba sabuka isifo ukuthi sizo spreader fast. Sabuka i-education kuzoqhamuka ney'nguquko ey'ningi i-system. Ngempela kwenzekile. Kepha kusukela phezulu endlini yobukhosi kwehlele kuhulumeni kuwo onke amazinga kuze kuyoshaya nakulabo abangazi ngempela ukuthi bazothathani bahlanganise nani, njengoba sazi ukuthi iningi lethu lilahlekelwe abazali nezihlobo. Nami ngimi lapha nje ngilahlekelwe ngalahlekelwe ingane yakwethu ukuqala. Yangilahlekela. Baningi abasendlunkulu abahambile, baningi abazihlobo nathi abahambile, nakini ngokunjalo. Manje sikubalekile ukuthi lezi zinto sizibuke, ngoba abanye balahlekelwa nje amathemba abo okugcina ngenxa lolu bhubhane abekwabanye abahambileyo. Kuzucabanga kumuntu eqashiwe kubantu bakithi eAfrika abantu abawu-10 kadepende kumuntu oyedwa. Njenge makuthiwa kulahleke, people have lost 21 job opportunities in one company. Uzungitshela ukuthi how many thousands of people have lost through those loss of their people who have been working, who have lost jobs. Mbukeli, kungake besikuphathele kona ohlelweni lanamhlanje, sihlangabeze futhi ngokuzayo.